If you want to see ingenuity at its best, tap into the world of philosophers. Most of them were even born before Christ. St. Augustine was a Roman philosopher. He once said, and I open quotes, "Patience is the companion of wisdom," I close quotes. Through experience, I've learned that when you are patient, it pays off. I've learned that when a person is impatient, it is possible for that person to lose even lucrative deals. IsiZulu besingaqambi amanga uma sithi inja yawaqeda amanzi ngolimi. Yibambe lapho ke mlingani, yibambe lapho ke mfundi. Sanibonani balingani, mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje siyaqhubeka ngombhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa Zihlangene Phezulu, obhalwe ngu-MB Sibanyoni. Sizokwenza umbuzo omude, inkomba noma uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa umsebenzi womlandi. Ake sithathe nje ukuthi usubhala i-essay yakho. Usuzobhala phela isihloko, umsebenzi womlandi. Bese weqa ulayini, ubhale igama elithi isingeniso, ngoba uphendula umbuzo omude futhi leli yiphepha lesibili. Kufanele nakanjani ubhale igama elithi isingeniso ngoba ungenisa i-essay yakho. Uzolibhala nelithi umzimba, uzolibhala negama elithi isiphetho. Ake sithi usubhalile-ke igama elithi isingeniso, usuyabhala-ke. Umlandi ilona oxoxa indaba. Umlandi ilona osethulela indaba. Umlandi walombhalo wobuciko othi zihlangene phezulu ngumlandi wesithathu. Umlandi unemisebenzi emihlanu: owokulandisa, owokungenelela, owokwethula amaqiniso, indaba siyikholwe ngoba ixoxwa nguye, owokusixhumanisa nabalingiswa, owokuqondisa indaba. Bese weqa ulayini, ubhale igama elithi umzimba. Uyaqalisa-ke manje angithi emzimbeni. Umlandi uyalandisa. Ngicela ukuchaza kancane thisha, ngicela ukuchaza kancane mfundi. Lokhu kungeyona ingxenye ye-essay, cha, akuzukuba ingxenye ye-essay. Ake ngichazeke. Uma sithi uyalandisa, angithi uxoxa indaba kusukela ekuqaleni uye maphakathi nayo uze ufike ekugcineni. Kanti iyini indaba kusukela ekuqaleni iye phakathi nendawo ize ifike ekugcineni? Iyisakhiwo. Uma sikhuluma ngesakhiwo, kanti sikhuluma ngani? Sithi isakhiwo sethula okuthathu. Sithi isakhiwo sinesethulo. Phela isethulo sesakhiwo yilokhu esithi kuyisingeniso, yilokhu esithi kuyisiqalo noma kusekuqaleni kwendaba. Bese sithi maphakathi nesakhiwo, lokho kungumzimba wesakhiwo. Bese sithi ekugcineni kwesakhiwo, lokho kuyisiphetho sendaba sesakhiwo. Njengoba sikhuluma-ke ngesakhiwo, phela isakhiwo incwadi yonke. Manje la
uxoxa phela ngomsebenzi womlando, ngeke bese i-essay yakho-ke ibhalwa-ke le ndaba ethi zihlangene phezulu kusukela ekuqaleni ulandelisane izigameko njengoba zinjalo uzuyofika ekugcineni. Kungagcwala-ke ake sisho-ke nje amakhasi amangakhi aleli phepha ozobe uphendula ngalo mbuzo. Kwazise phela akuwona umbuzo lo wodwa ozobe uphendula. Ngakho-ke uzothi qaphu ngesakhiwo sale ncwadi noma salombhalo wobuciko. Sizobuyela ku-essay yethu. Sizobhala kanjani uma ngabe sithi umlandi uyalandisa? Sizobhala lokho ebesizokubhala okuncanyana nje uma ngabe besibhala isakhiwo okungayini. Uma sibheka isethulo sesakhiwo sithinta okuthathu, sithinta umlingiso semqoka, isisusa sodweshu kanye nesizinda. Bese umzimba wesakhiwo uthinta okuthathu, uthinta ukubhebhetheka kodweshu, isixakaxaka kunganovuthondaba. Bese isiphetho kuyenzeka isiphetho sibe uvuthondaba, kuyenzeka isiphetho sibe uphola vuthondaba, kuyenzeka isiphetho sibe ingwijikhwebu. Asithathe ukuthi ngiyabhala-ke ngoba sengizikhumbuzile ukuthi kudingeka ukuthi ngixoxe ngani. Ngaqalisa ngale ndlela. uThuthukani Njiyela umlingiswa ovelele osemqoka, umlingiswa omkhulu, indaba igxile kuye. Isisusa sodweshu, yingenkathi unkosikazi wakhe uLetheni esehamba amasolokohlo ethi uya emsebenzini, uhamba aze afike naphesheya kwezilwandle. Uthi noma ebuyile akhohlwe ukuba nesikhathi sokubhekana nezindaba zomuzi wakhe. Uhlala kubangani ngegama lokuthi wenza umsebenzi wobukhansela. Isizinda, le ndaba yenzeka eBenoni. iBenoni yidolobha kodwa-ke yenzeka elokishini elibizwa ngokuthiwa iWaterville. Ukubhebhetheka kodweshu, nangu uThuthukani eselahlekelwa umsebenzi. Isixakaxaka, uLetheni noThuthukani sebexabana njalo. Isimo emzini wabo siyashuba. Ngelinye ilanga nangu uLetheni ebuya kwesikaBhadakazi. Udakwe uyimpuphu. uThuthukani uthi memkhulumisa uLetheni ambize ngamagama anezici, athi unguqhwayilahle omhlukumezayo. Balwe kube njeya. Ngicela ukuma lapho bafundi. Phela-ke yana kumbhalo wobuciko wakho uthasisele. Khumbula siyini isixakaxaka? Isixakaxaka ngenkathi izinkinga ziqhamuka zelakanyana, inkinga enye phekwenye. Ukukhumbuzana nje, bhala uthi qaphu, ungabhali incwadi yonke uze ufike esiphethweni. Kodwa yini okubalulekile ukubonile kulokhu? Okubalulekile mina engikubonile kulo msebenzi womlando engiqeda kukusho manje ngithi umlando uyalandisa, ukuthi izinkomba, imibuzo emide noma izimpawu zokuhlaziya ziyathelelana. Uphawu lokuhlaziya oluthi umlandi uyalandisa luyathelelana kanye nophawu lokuhlaziya oluthi isakhiwo. Umlandi usixhumanisa nabalingiswa. Lo phawu lokuhlaziya luyathelelana kanye nophawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa ukuvezwa kwabalingiswa. Abalingiswa, khumbuzana nje, bavezwa kanjani? Abalingiswa bavezwa ngamagama abo, ngezenzo zabo, ngezembatho zabo. Bangavezwa ngamazwi abawakhulumayo noma lokho abakushoyo. Bangavezwa ngabanye abalingiswa. Yini ebengingakwenza kule essay? Bengizokhetha abalingiswa abathathu
Abalingiswa ababalulekile abanjengo Thuthukani, uThembekile kanye noLetheni. Yingani sithi babalulekile? Yingoba bayayikhulisa indaba. Bengingeke ngaxoxa ngabalingiswa abangabalulekile njengokaputeni Mvunge Mqethuka Mzimela. Bengingeke ngaxoxa ngoMathembi ongumngani kaThembekile. Bengingeke ngaxoxa ngoNomagceke ongumngani kaLetheni. Umlandi usethulela amaqiniso. Le ndaba siyayikholwa ngoba ixoxwa nguye. Lolu phawu lokuhlaziya luyathelelana nophawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa umlayezo. Ngolimi nje olujwayelekile, okungelona esizolusebenzisa uma sibhala, sithi umlayezo yisifundo, kodwa uma sibhala phansi sithi umlayezo yinhloso yombhali, yilokho umbhali aqonde ukusiqwashisa kukho, yilokho umbhali afuna ukuthi singakwenzi ngoba abanye bakwenza kanti kuliphutha. Kuliqiniso ukuthi ubudoda abukhulelwa. UThuthukani emncane enjalo, abantu babona ubuqhawe kuyena, yingakho nje bebembongelela ngezibongo zeNgonyama yakwaMthethwa, iNkosi uDingiswayo. Mlingani wami kanye nawe mfundi, awuphoqelekile ukuthi ukreme lezi zibongo ezibhaliwe laphayana ekhasini lesishiyagalolunye njengoba zinjalo. Kodwa okukodwa kwako Nkosi yami, mangabe uyakukhumbula, mina nje bengingabhala ukuthi yingakho bebethi umafavuke njengedangabane, usombangeya kandaba, bese ngema lapho-ke. Qhubeka-ke phela ubhala ukuthi njengenkosi uDingiswayo, uThuthukane naye wadingiswa, wabaleka wayobhaca eSwazini, kanti-ke yena wadubuleka emhlubulweni. iNgonyama uDingiswayo nayo yadingiswa, yona yagwazwa ngomkhonto emhlubulweni. Ukukhumbuzana nje mlingane nawe mfundi, uma ngabe ufuna ukuthasisela, yana kule video ebesiqeda kuyenza manje yesahluko sesibili, ngoba siwudingidile kancane umsebenzi womlandi obizwa ngokuthiwa umlandi usethulela amaqiniso. Siyayikholwa le ndaba ngoba ixoxwa nguye. Umlandi uyangenelela. Uma sithi umlandi uyangenelela, sichaza ukuthi umlandi usebenzisa isu lokuchaza. Usuke echaza nje umlandi uma ethi uThuthukani uphuthuma kumngane wakhe umqondisi ukuze baye kumalume wakhe khona lapha eWatville. uThuthukani nomalume babenqumelane ukuhlanganisa amehlo ngosuku lwanamuhla. Bahlele ukuhlangana ngehora lesikhombisa ntambama. Isu lokuchaza liphinde lithinte noma lifake phakathi osocashunwa noma abacaphuni kanjena. Wathi chofo chofo izinombolo zikamakhalekhukhwini. Lukhale kabili kathathu alwemukele umqondisi Mjekula. Phela lona ngumngane wakhe, athuthelana naye isifuba. Babefunda ndawonye kwaGqikazi High School, kepha bahlukana ngenkathi uThuthukani eyofundela ubuthishela eMgwenya Teachers Training College, kanti umqondisi walibhekisa ongoye eUniversity yakwaZulu. Yebo mfowethu, kunanela umqondisi.
Ingabe isabambe ngakho yini namuhla nsizwa yamabutho? Kubuza uThuthukani. Ngingakhohlwa kanjani mfowethu ngoba lubaluleke kakhulu udaba okufanele siyoludingida nomalume. Phela yimina umkhongi wakho. Usuphendukile yini? Ehleka umqondisi. Mlingani wami kanye nawe mfundi, ngizokuma kancane. Lapha bengifunda ekhasini lama-26. Yebo phela ngeke ngithi mangifunda bese ngithi lana-ke sekusetshenziswe osocashunwa, cha. Kodwa ngiyathemba ukuthi umfundi kanye nothisha uma bevula kuleli khasi bazozibonela nabo ukuthi la kusetshenziswe osocashunwa uma ngabe kukhuluma umlingiswa thizeni. Okwesibili, thisha nawe mfundi, asisho ukuthi umfundi akhreme incwadi azi ukuthi ekhasini lama-26 kubhalweni ukuze akwazi ukuphendula le ngxenye yombuzo othi umlandi uyangenelela. Cha, angithi ephepheni lakhe kunesiqeshana esicashunwe kule ncwadi. Ephepheni lembuza ngithi akahambeke apheqe ikhasi aye kuleso siqeshana ayobhala mhlawumbe izigaba ezimbili ezintashwana nje ezithatha kuleso siqeshana esitholakala ephepheni lakhe lemibuzo. Umlandi uyayiqondisa indaba yakhe. Uma sikhuluma ngokuthi umlandi uyayiqondisa indaba, sikhuluma ngokuthi indaba yomlandi ingayimfishane noma ingayinde. Lo mlandi wethu lona uSibanyoni MB, indaba yakhe ibe yinde ngenkathi eyiqondisa. Yenziwa ukuthi uphinde axoxe ngabalingiswa abangayikhulisi indaba yakhe. Uxoxa ngabalingiswa abanjengalaba: uKaputeni, Mvunge, Mqethuka noma Mzimela. Uphinde axoxe ngoMathembi ongumngani kaThembekile, axoxe futhi ngoNomagceke ongumngani kaLetheni. Uyacelwa mfundi nawe thisha ukuthi phela yanini embhalweni wobuciko nifike nithasisele. Umvunge nje kwakwenze njani ngenkathi kuxoxwa ngaye? Uthi qaphu qaphu. Kwakwenze njani ngenkathi uThembekile exoxa noMathembi? Uthi qaphu qaphu. Kwakwenze njani ngenkathi uLetheni ecabanga ngoNomagceke? Uthi qaphu qaphu. Usuqedile angithi ngomzimba wale eseyi, ngoba usuxoxe ngayo imisebenzi yomihlanu. Uzokweqa ulayini ubhale igama elithi isiphetho. Khumbula-ke akusona isiphetho sombhalo wobuciko lesi. Leso siphetho leso sombhalo wobuciko uxoxe ngaso ngenkathi wenze njani? Ngenkathi uxoxa ngomsebenzi wokulandisa. Manje la uxoxa uphethe i-essay yakho ngokubuyela esihlokweni sakho. Kuthiwa xoxa ngani? Kuthiwa xoxa ulande ngomsebenzi womlandi. Usuthini-ke manje uma usuphetha? Mina bengingathi umlandi uphumelele ukusethulela umsebenzi womlandi noma imisebenzi yomlandi emihlanu: owokulandisa, owokungenelela, owokusethulela amaqiniso siyikholwe indaba ngoba ixoxwa nguye, owokuqondisa, owokusixhumanisa nabalingiswa. Mlingani wami nawe mfundi,
Isiphetho se-essay siwuvo lomfundi, mina nje bengizokuma lapho. Nomfundi-ke naye ukhululekile ukuthi ayiphethe ngendlela yakhe. Kodwa-ke singakhumbuzana ukuthi uma ngabe uphetha, buyela embuzweni ngenhla, ubheke ukuthi umbuzo ubekwe kanjani. Uma usuphetha ubeke ngaleyo ndlela. Umbuzo ngesinye isikhathi uvamise ukuthi ngabe umbhali uphumelele yini ukusethulela umsebenzi womlandi. Uma usuphetha-ke uzosho ukuthi umbhali uphumelele ukusethulela imisebenzi yomlandi elandelayo, bla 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 bla. Ngiyabonga kakhulu mfundi. Mangithi bla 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 phela ngeke ubhale kanjalo, uyazi ukuthi ngichaza ukuthini. Ngiyabonga mfundi, ngiyabonga mlingane, uyathandwa. Ungakhohlwa ukusubscribe kunama-channel amathathu. Eyokuqala yilena ethi The Curriculum Breakdown Grade 10 to 12. Eyesibili ithi isiZulu Grade 12 Intervention. Eyesithathu ithi isiZulu File The Chat Room.